Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibande uyakubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Akekho futhi omunye singamdumisa. Uyena yedwa. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Okukhulu engikuhlosile ukumthokozisa yena. Okukhulu nje engikuhlosile ukuthi athokoze ehleze ekhaya ezulwini ukuze anginikeze umvuzo ukuyohlala naye uma ngidlula kulomhlaba. Wena yini oyihlosile? Akusikhona ukumthokozisa. Kodwa masimthokozisa kubiza ukuthi simesabe ukuze singenzi izinto angazithandi. Mesabe. Lithi izwi lenkosi ihlalani ngokwesaba ngesikhathi sobufokazi benu. Masihlaleni ngokwesaba bafowethu ngoba unamandla. Athi Matthew chapter 10 verse 28. Mesabeni loyo othi sebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. Ngoba khona umuntu ovela kubulala nje. Uqeda ukubulala usufila ngithi abesebaleka futhi. Kanti yena uma ekubulala uqeda lapha kufaka esihogweni. Ngakho kufanele simesabe. Ungesaba abantu, ngeke bakwenzele lutho. Abantu abanalo izulu, abantu abanaso isihogo. Ngisho nobaba uNsibanda uqobo lwakhe akanalo izulu, akanaso isihogo. Naye uyazilwela ulwa nesithe sengusathana ukuze egcine ngenile ezulwini. Ngoba lokho engikwenzayo ukukhuluma nawe kanje ngeke kungenise ezulwini. Okuzongenisa ezulwini ubungcwele. Ngingcwele yini? Ngihlanziwe yini ngegazi lika Jesu? Ngizivumile izono zami ngazishiya na? Ngoba zivunywa uzishiye ukuze uthole umusa. Izaga 28 verse 13. Hayi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu akungenise ezulwini. Ngeke. Yikho eshilo lapha kuMatthew chapter 7. Wathi bothi sasikhuleka, sasishumayela, sasikhipha amadimoni, aphendula athi angizange nginazi. So ungabodli izono bese uthemba ukuthi uzohawukelwa ngoba wenza umsebenzi kaNkulunkulu. Uwenza ngokungcola. Ubhukude ezonweni, phuma esonweni mfundisi wami. Yeka isono, hlukana nesono uma ufuna ungena ezulwini. Yeka ukudla izono ngeBhayibheli usebenzisa izwi. Cha yeka nje. Phenduka. Khuluma into oyiphilayo. Athi umpostoli Paul la kunina khona oyedwa ongangahlulela. uNkulunkulu kuphela. Asiphileni leyo mpilo njengabefundisi. Ungahlulelwa umuntu emhlabeni ngobungcwele ngokwethu thina abantu nangokwakho ibangcwele kuze kube uNkulunkulu okuhlulelayo. Ayike bekuyisingeniso leso baba uNsibanda yakubingelela. Uthi uJesu Kristu inkosi masikhuleke. Baba ongcwele baba olungileyo uNkulunkulu nomusa siyazithoba phambi kobuso bakho siyaguqa siyakhothama sithi uNkulunkulu odalile izulu walendlala odala umhlaba ophanyekezeni umhlaba nokugcwala kwawo kungokwakho siyazithoba Nkosi phansi kwesandla sakhe esinamandla ngikhulekela ukuthi bakhululwe abantu ababoshiwe bakhululwe ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo bakhululwe emandleni kaSathane. Oh Nkosi ngiyacela njengoba ngithandaza thuma umlilo wakho wasezulwini ngishisa izibopho emkhathini ezibabophile ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Bonke abamelene nawe Nkosi, bonke abamelene nawe ngithi mabakhululwe emandleni esithe singusathane bangamelani nawe bamele wena. Kodwa ke uma wena Nkosi usudelile ngabo akukho esingakusho thina ngoba wena obazi kangcono. Kodwa bengibakhalela nje Nkosi ngithi uNkulunkulu onomusa wabafela nabesiphambanweni bazwele Nkosi bakhululwe emandleni kaSathane bakhululwe kulweni nevangeli lakho
bakhululwe kuhlukumezeni abazalwane emabandleni, bakhululwe kwenzeni izinto zokungcola ukuba izisebenzi zikaSathane, mabakhululwe ngoIsaiah 61 verse 1. Siyabonga ke Nkosi, siyacela ukuthi uqhubeke uthe umuntu mawumkhulula uba ngokhululekile impela. Nginikela kuqobo lwami nansi inkonzo, khuluma Nkosi nami ngihlale ngilalele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu, siyamdumisa. Phela thina asinalo ilungelo lokujezisa abantu, asinalo ilungelo lokuhlulela abantu, asinalo ilungelo lokukhuleka ukuthi Nkosi usibani uyangihlupha, awumbulali ngani umsesihogweni. Asikwazi ukukhuluma leyo nto. Siyabathandazela, siyabakhulekela, kodwa ukukhuleka kwethu suke sazi ukuthi uNkulunkulu onezwi lokugcina uyazi yena ukuthi useqedile ngosibanibani, uyazi yena ukuthi uhloseni ngosibanibani. Kodwa thina ngeke siye ukumncengela. Ngisho ukuthi usihlukumeza usifaka umune esweni, sizomncengela ngoba siyamthanda. Uthando lutshaliwe kithi ngomoya ongcwele, uthando lutshaliwe. Uthe uJesu uma nithandana izwe liyokwazi ukuthi ngithunyiwe. So ukuze uJesu kwazi ukuthi uthunywe uNkulunkulu, thina masithandaneni singacwasani. Hayi masithandaneni bafowethu, sibakhulekele bonke abasizondayo, sibakhulekele, sibabusise abasiqalekisayo, sibabusise. Ngiyabonga kakhulu bekwisingeniso nje nomkhuleko. Asiyezini lenkosi, umkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu ezikhulekela yena nabafundi bakhe, ekhulekela nathi esikholwayo, esiphenduke ngezwi lalaba abafundi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu uluthando. Asifundeke ngokaJohn chapter 17, siqale lapha sifunda uverse 4 noverse 5. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Manje ke ngikhazimulise wena Baba, kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo kuwe izwe lingakabibikho. Sikhuluma ngenkazimulo yenkosi yethu Jesu. Izolo khona into engikhulumile, ngathi inkosi uJesu yahamba ngenkazimulo. Ngiyazi abafundi iBhayibheli kakhulu bakuphawulile lokho ukuthi ubabonise abantu ithatha blend ukuthi uJesu wahamba ngenkazimulo, ngoba akukhulunywa lokho ukuthi wahamba ngenkazimulo. Ukuthatha phi yena lokho? Ake sivuleke izwi lenkosi, Izenzo chapter 1, sizoqala kuverse 9. Waqeda nje ukukhuluma nabafundi bakhe, uthi kuverse 9, kwathi seshilo lokho wakhushulwa bebuka, ifu lamsusa emehlweni abo. Verse 10, bathi besagqolozela ezulwini emuka bheka, amadoda amabili ayemi kubo embethe izingubo ezimhlophe. Verse number 11, athi, madoda seGalile, nimeleni nibheke ezulwini na? uJesu lo osuswe kini enyuselwe ezulwini uyokuza kanjalo njengalokhu nimbonile eyezulwini. Ngifuna ubambelelo ke manje. uJesu lo osuswe kini enyuselwe ezulwini uyokuza kanjalo njengalokhu nimbonile eya ezulwini. Akushiwo la ukuthi uhambe ngenkazimulo, kodwa kuthi uyoza kanjani? Kanjalo njengoba nimbonile eya ezulwini. Ake siphinde sibuke ukuthi kanti uJesu mayebuya ubuya ngani na? Ubuya ngani na? Sibuke lapha ngokaMathewu chapter 25, sizobuka uverse 31. Kepha nxa indodana yomuntu iza ngani ngenkazimulo, angiphinde futhi, kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingilosi zonke ezingcwele kanye nayo, khona iza kuhlala esihlalweni sayo senkazimulo. Kuthiwe la indlela ahamba ngayo ubuya ngayo. So kusho ukuthi wahamba ngenkazimulo ngoba manje sebuya ubuya ngenkazimulo. Ilokho nje.
wahamba ngenkazimulo, bamgqolozela, lamsusa ifu emehlweni abo. Kwathiwa madoda aseGalile, nimeleni nigqolozele ezulwini na? uJesu lo osuswe kini uyoza kanjalo esebuya. Sesiyathola la kuverse 25 ethi kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo, kuxoxa yena uJesu uqobo lwakhe. So ke inkosi yethu yahamba ngenkazimulo. Kusemqoka-ke bazalwane ukuthi sihambe ngenkazimulo. That is very important. Ukuthi uphetha kanjani impilo yakho? Uyiphetha ngenkazimulo? Ake sibuke la, ingane mayizalwa kufanele yenze njani? Ikhale bese kubonakala ukuthi iyaphila. Mayiphuma nje kunina kufanele ikhale, kuvuleka amaphaphu, kuvuleke yonke into ngoba isiphefumula umoya. So kumuntu mayifika emhlabeni uyakhala. Akufaneleke mose uhambe emhlabeni ukhale, usukhaliswa amadimoni wabona ezokulanda. Kodwa kufanele uhambe ngenkazimulo. Nkosi uJesu yahamba ngenkazimulo. Uma sihambe ezinyathelweni zakhe, siyohamba ngenkazimulo. Ngitsheleke, uyohamba kanjani wena? Kulula. Uyilungisile indaba yakho noNkulunkulu na? Zivunyiwe izono zakho? Uphila impilo engcwele phambi kaNkulunkulu? Uphila impilo engasoleki phambi kaNkulunkulu? Uyohamba ngenkazimulo. Kodwa makungenjalo kule mbuzo esengikubuze yona, uyohamba ukhala futhi kanti wafika ukhala emhlabeni. Musuhamba ngendlela oweza ngayo. Hamba ngendlela ahamba ngayo uJesu. Ake ngiphinde. Musuhamba ngendlela oweza ngayo yokukhala. Hamba ngendlela inkosi uJesu yahamba ngayo. Yahlwithwa ifu lamsusa. Mufunda abaseThesalonika bokuqala chapter 4. Lithi izwi lenkosi siyawuhlwithwa. Abalele bona bevuka kuqala, thina masisekhona siguqulwe, sihlangane emafwini bese isithatha inqola yezulu amafu, sihlangabeza inkosi yethu emoyeni. Akusiyona indlela ahamba ngayo le, wathathwa yifu naye. Webafowethu. Uma uhamba la ihambe khona uJesu, uyofa, uhambe emhlabeni ngendlela ahamba ngayo. Uyofela kuye, ungcwatshwe, fika usuku lokulanda ibandla uvuke, ngoba naye wavuka osukwini lesithathu. Abese kuthatha amafu akusekuyena. Ngeke akuthatha amafu ungalalanga nenkosi uJesu, ungafanga usenkosini. Ayike bengicacisa lo ndawo. Kodwa ke siqhube, ngiyafisa nje ke siqhube le ka Matthew 25 khulunywa ngenkazimulo kaJesu. Ngiphinde uverse 31. Uthi kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingilosi zonke ezingcwele kanye nayo, khona iza kuhlala esihlalweni sayo senkazimulo. Ngisho isihlalo siyinkazimulo. Asichazeki lesa sihlalo. Asibhekeki siyinkazimulo. Verse 32. Kuza kubuthelwa phambi kwayo izizwe zonke, ibahlukanisa abanye kwabanye njengomalusi ahlukanisa izimvu nezimbuzi. Imisa izimvu ngakwesokunene sayo, kepha izimbuzi ngakwesokhohlo. Into ezokwenzeka ngesikhathi eza ngenkazimulo yakhe, khona inkosi izokuthi kwabangakwesokunene sayo, zanini nina enibusiswe nguBaba, nidle ifa lombuso enewulungiselweyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Zanini nina enibusiswe nguBaba. uNkulunkulu akakhethi. uNkulunkulu sithanda sonke. Ngokuletha uJesu emhlabeni wayesibusisa. Ake ngiphinde. Ngesikhathi eletha uJesu emhlabeni wayesibusisa ukuba isibusiso sika Abraham sifike nakuba bezizwe.
ngoba uJesu ubaba uNkulunkulu ukhulumile kubaba uAbraham ngesikhathi embiza uthi izizwe zonke ziyobusiswa kuwe. So isibusiso sikhona kodwa ukuze sifinyelele kuwe sifinyelela ngoJesu inKristu oyinkosi yethu. So ke kukwena uyasinqaba yini isibusiso noma uyasamukela na? Uma umukela uJesu Kristu oyinkosi umukela isibusiso. Wena uyozwa lawo mazwi athi zanini kimi nina enibusiswe ngubaba, not ngoba ubaba ekhetha kodwa uthe uthumela indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba ilona loyo kholwa yiyo angabhubhi, hayi ukuthi abathile abakholwa yiyona. John chapter 3 verse 16. uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wathumela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba ilona loyo kholwa yiyona angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. So kukwena ukuthi ukhetha ukuphila okuphakade usindiswe noma ukhetha ukubhubha. Kodwa kufanele wazi ukuthi uma ungakholwa verse 36 kaJohn chapter 3 abangakholwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezukwabo ngoba uthando lwakhe luhlezi phezukwalabo abakholwayo indodana yakhe. Kodwa laba abangakholwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezukwabo. Ikuphi okufunayo wena? Uthanda intukuthelo kaNkulunkulu ihlale phezukwakho? Yini oyithandayo? Yini oyikhethayo? Yamukela inkosi uJesu Kristu ngoRoma 10 verse 9. Bonke abamamukelayo wabapha amandla kuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Uba umntwana kaNkulunkulu ngoba usuzelwe uNkulunkulu, ekuzele kabusha, ekuzele ngamanzi nangomoya. Sichazile enkonzweni umbhabhadiso ukuthi ukuzalwa ngamanzi kuyini? Ukuzalwa ngezwi nokubhabhadiswa. Ukuzalwa ngomoya, ukugcwaliswa ngomoya ongcwele. Uzelwe yini wena ngamanzi na? Uzelwe yini ngamanzi? Uzelwe yini wena ngomoya na? Ngoba ukuzelwe umoya kungumoya, ukuzelwe inyama kuyinyama. Yini wena uphile enyameni kodwa ukukhohlisa abantu uthi ungumntwana kaNkulunkulu? Ngoba bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngoba sebezelwe uNkulunkulu kungengantando yenyama, kungengantando yegazi, ningengantando yendoda, kodwa ngentando kaNkulunkulu. Nasi isibusiso. Noma yini obeka isandla sakho kuyo iyobusiswa ngoba uwamukela isibusiso sikababa uAbraham ngenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Izinto zakho yini zingahlangani? Yini izinto zakho zingalungi? Hayi ngiyabuza mina. Yini izinto zakho zingalungi? Uthembeni. Jeremiah 17 verse 7 no 8. Busisiwe othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Obviously ongathembi yena uqale kusiyo. Ufunda uverse 5 wakhona uzokutshela. Ngithi mina yini izinto zakho zingahlangani? Lungisa indaba yakho noNkulunkulu. Vuma uJesu ngoRoma 10 verse 9. Khuleka abaseRoma 10 verse 9 emva kwami. Kuzokusiza lokho. Ukhona lo mkhuleko ku-YouTube. Ukhona lo mkhuleko ku-WhatsApp ekhaya lezwi. Ugcwele lo mkhuleko. Ngomusa kaNkulunkulu ngiyokhuleka ngisho sengifile. Ngoba ivoice note izobisele emhlabeni isiza abantu batakula. Ngisho sengifile ngoba ngukhuleka. Bephenduka abantu beza kuJesu. Bephenduka abantu besondela enkosini. Sondela uJesu yakuthanda. Sondela inkosi uJesu yakufuna. Yakufela esiphambanweni. Khona uyohamba ngenkazimulo kulomhlaba. Ngoba naye wahamba ngenkazimulo. Uzobuya ngayo futhi lenkazimulo. Athi zanini kimi nini enibusiswe ngubaba. Bafowethu asize kuye thina esibusiswe ngubaba.
sidlifa lombuso esiwulungiselweyo selokhu kwasekela umhlaba. Yabona lelifa aliboni lalungiswa nini? Lilungiselwa mina Nkosi yami ngingelutho. Lilungiselwa wena. Lalungiswa nini? Okwethu asizithatheleni nantifa. Lithathwa ngobungcwele. Lithathwa ngokuphila impilo engcwele. Uyeke isono. Osusenzile usivumo ucela uxolo kuNkulunkulu. Sikuthandazele. Woza kuJesu. Uzothola ukuphumula. Woza kuJesu. Yakhumbula ngalelela langa ucishe uzibulala. Ngabe usesihogweni namhlanje. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu awukwenzanga. Woza kuJesu uzothola ukuphumula. Siyaphumula masikuyena. Hayi baba uNzibanda kavalelisi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi asiguqe sikhuleke. Babolungileyo babongcwele siyaguqa siyabonga siyathandaza sithi inkosi akekho ufana nawe uthando lwakho sithande ngalo lungelinganiswe nalutho. Athi umpostoli Paul nangelosi ezulwini akufana kuhlupheka ngeke kusahlukanise nothando sithande ngalo. Nami ngisho njalo Nkosi ngithi noma yini eqhamukayo ngeke ingahlukanisi nothando ongithande ngalo nokufa uqobo lwakho kobe kuyangisiza kuyangiwelisa ngiza kuwe Nkosi. Siyabonga ngabantwana bakho, siyabonga ngekhaya lezwi, siyabonga Nkosi ngebandla lakhe entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Basize Nkosi abantwana bakho bonke, ubabiyele ubagcina ubalondoloze uze ubavuse ngosuku lokugcina. Ngicela konke lokhu egameni lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu, siyamdumisa. Ubaba uNzibande useyavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi.